Nina bengonyane encane kandaba ekhole phezu kwendle egazini libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizuza nendaba ngihlale kuzona ithondo naze ehamba phambili kusihlwa nje. We are working hard on the ground because we don't go into an elections to lose. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile uhambisa umkhankaso wokhethwa leli qembu eKapa namhlanje lapho ehlangane khona nabaholi bezenkolo abehlukene. If the voter education is not properly conducted, it is going to lead to a lot of spoiled ballots or a lot of people who will make a lot of mistakes. I-EFF isinqenqe ikhomishana yezokhetho ezimele ukuba isungule umkhankaso wokufundisa abavoti ngokuthi ukhetho lukazwelonke luzosebenza kanjani kulonyaka. We've been in this situation where we've had a first leg 0-0 and we understand what happens. Imamelodi Sundowns izobhekana neqembu laseTanzania i-Young Africans emidlalweni omqoka we-CAF Champions League namhlanje kusihlwa enkundleni Loftus Versfeld. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile ujutshwe Western Cape lapho eqhuba khona umkhankaso weqembu elibusayo ukuvukuza abalandeli ngaphambi kokhetho lwangenyanga ezayo. Isigungu sabefundisi nababhishophu eKapa sikhale ngodaba lokwentuleka komhlaba owabelwa amabandla kule ndawo. uMashatile utshele izithunywa zabefundisi kanye nababhishophu embuthanweni obubanjulweni okushini kwalanga ntambama namuhla ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi inhlangano ebusayo ibhekane nalokho okuyizikhalo zamabandla. Many of the things, Bafundis, which you are raising are exactly the things I want to engage with you on. Issues of land for churches, one of the Fundis has raised that. This issue which the ANC doesn't take you serious, we need to address it. Uphinde wanika ithemba abaholi bezenkolo abehlangene nabo ngokuthi abangabazi nakancane ukuthi ngemva kokhetho iANC izobe iseyiqembu eliphethe uhulumeni. We will win the elections on the 29th. Yes. I get asked this question all the time. Even this morning some journalist says, so what do you think? You think you will win? I said, yes, we will win. Yeah. We have to win. We are working hard on the ground because we don't go into an elections to lose. But I want to say to our comrades who are here, winning elections means you are with the people. Yeah, that's right. Winning elections is not about billboards and posters. It's about the people. uMashatile uzophinde ahlangane nabo umkhandlu wamaSulumane khona namuhla kusihlwa eKapa. I-ANC ifunge yagomela ukuthi izoqhubeka nokulola ukuthi bathole usizo abantu basePalestina. Ungqongqoshe wezobudlelwano namazwe omhlaba uDokotela uNaledi Pandor uthi kubalekile ukuthi amazwe alwele ukuthi kube nokuthula emhlabeni jikelele. Muva nje lakuleli limangalelo Israel enkantolo le ebhekele zobulungiswa emhlabeni ngensolo zokubhuqabhuqa abantu baseGaza. Banzima nje isimo kwezombusazwe eMiddle East iqembu elibusa kuleli ANC seyiphinde yanxusa umhlaba ukuba ungasishayi indiva isimo saseGaza. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela uNaledi Pandor naye usenxusa inhlangano ukuba zilekelele ekuvimbeni izwe lakwaIsrael njengoba libulala abantu. Many who share our commitment to the just cause of the people of Palestine. So I'm sure those who support that cause cannot vote for a party that wouldn't. Or that does not. Kwenye ingxabano ebandakanya iRussia neUkraine, ungqongqoshe uthi bazama ukuthi lamazwe ehlale phansi abe nengxoxo ezoqinisekisa ukuthi kuba nokuthula. We've been participating, I think I've stated this before, you'd be aware, in the various meetings that have deliberated on the 10-point peace plan presented by President Zelensky. To many countries that they've asked to be part of these discussions. We began initially as 9 countries. It's now grown to much more, involving several other European
lapha ezwenikazi iDRC iphinde yaqama njengoba iPitoli inxusa ukuba kumiswe ukulwa empumalanga yalo izwe iDRC elakuleli lahambisa amasosha kuleli izwe ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi kunokuthula. I believe it would have been extremely wrong of President Ramaphosa in a SADC meeting to say to the other SADC countries, you can have a SADC mission to DRC, but South Africa, the largest economy, largest military force, will not be part of it. Kusenjalo, ngesonto uMengameli Cyril Ramaphosa uzohambela isikhumbuzo salabo ababulawa eRwanda. Uphando uthi lesi isikhathi esibalekile ezweni sasempumalanga eAfrika. I-EFF icele ikhomishana engamele ukhetho ezimele i-IEC kuba iqale umkhankaso wokufundisa ngokuvota ukuqinisekisa ukuthi abantu bakulelizwe abalahlekelwa yithuba lokuvota okhethweni oluzobanjwa ngenyanga ezayo. Iphini likaMengameli waleli qembu Floyd Shibambu uthe akusiwo umsebenzi wa-IEC kuphela kodwa umsebenzi wezombusazwe nenhlangano. UShibambu bekhuluma emhlanganweni weqembu ngaphambi kokubanjwa kokhetho oluzobanjwa ngoNhlaba. Iqembu i-EFF lithi lizonqoba ukhetho noma lilala isibili okhethweni oluzayo. Leli qembu ke liyahlangana kulempela sonto ukubheka indlela yalo yokukhankasa. Leli qembu lithi ukufundisa ngokuvota kubalekile ngaphambi kokhetho. If the voter education is not properly conducted, it is going to lead to a lot of spoiled ballots or a lot of people who will make a lot of mistakes, particularly when you've got a ballot paper with 2 pages. And then with 3 ballots as well, they will not know just what is expected. So we need to intensify voter education, all of us. But the IEC must take the lead in terms of conducting voter education. She should have been held accountable a long time ago because the affidavit that led to her arrest was written and produced in 2021. She should have been held accountable a long time ago, and we are aware that the sitting head of state was trying by all means to prevent her ultimate and inevitable arrest. Njengoba ke ukhetho selisemome abantu bakuleli basalelwe isikhathi singaphansi kwezinyanga ezimbili ukunquma ukuthi bazovotela liphi iqembu. Umholi we-ACDP umfundisi uKenneth Misho uthembise ukuthi kuzoliwa nobugebengu futhi iqedwe nokungcola eGqeberha esifundazweni Eastern Cape. Usho lokhu ngesikhathi ethule elinye ihlandla lomqulu wezethembiso zokhetho lukazwelonke oluzobanjwa nonyaka. Umfundisi uKenneth Meshwe uye watyalela inginqa seHelenville eGqeberha apho abongoze abahlali balapha bavotele iqela lakhe. Abahlali balapha bakhalazela ukungazisa kwenkonzo eluntwini kwaye baphinde bathi badikiwe ngamaqela onqevu kule ngingqi. Lukamesho uphinde wathi iqela lakhe lezopolitiko linalo iqhinga lokukhawulelana nalenzindabadala ichaphazela uluntu lwalapha. Gqeberha is one of in the top 10 of most dangerous countries in the world. And in South Africa, it is the number 1 most dangerous. And I believe that these unfortunate stats can be reversed when you have a political party such as the ACDP. Abalandeli be-ACDP bathi eliqela zange labandakanyeka kurhwaphilizo sukela lasekwa ngonyaka 1993. Ndihamba ne-ACDP ke mam is because that ibuyisa laa nto kuthiwa gula bubuhlobo belantuzi befamily. Ubuhlobo befamily lanto uba akho bantu baphuma ngaphandle uyokhangela otata nomama. Utata nomama umfumana kwalapha endlini. Le nkokheli kulindeleke lihambele kumaphondo wonke alithoba kwelelizwe ngenzame zokukhuthaza ulutsha luvotele eliqela. Ndikuzolani moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo lempuma koloni. Lo gaqela isikhundla sokuba undunankulu esifundazweni iWestern Cape ngaphansi kweqembu Action SA uAngela Sobe uthi kumqoka ukucija amaphoyisa ngendlela efanele mayelana nokulwa nodlame lwezobulili kulelizwe. Ekhuluma nabalandeli beqembu kanye nabaphathi bamaphoyisa, ilungu le-Action SA eligaqele sobundunankulu eWestern Cape lizwakalise ukukhathazeka ngezinga lodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane kulesifundazwe.
We cannot not add our voices, and we cannot not amplify this issue around gender-based violence and femicide. Not when somebody is murdered and somebody is raped every couple of minutes in this country. We as Action SA are amplifying this voice, and we are saying that enough is enough. Lamalungu e-Action SA abeqhinqe ngaphandle kokomkhulu lamaphoyisa eKapa athi kumqoka ukucijaba kwasidlodlo ngendlela efanele ukuze benze umsebenzi wabo. This is directed to the Minister of Police, Minister Begitela, to say that you need to capacitate the police so that they're able to do their work as well. And that is something that we're very big on as Action SA, and we plan to implement these kinds of policies when we come into government, right, post the 29th of May, which we're very excited about. But that is what we want. We want police visibility in our communities where women are being slaughtered on a daily basis, where women are being raped at least every 3 hours. Leli qembu lithi udlame olweyamene nobulili kanye nokuhlukunyezwa kwezingane kungezinye zezinto elizozilungisa uma lingaselingene emandleni njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. Bukela sathi ugwenya amathe kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthile. Ukuba khona kwalezi imoto will speed up i-effectiveness yokulwa necrime, ukushesha ukufika kwisigameko, ukuqinisekisa ukuthi yonke into ihandlishwa ngendlela. Namhlanje uhulumeni wesifundazwe weKwaZulu-Natal unikele ngeinsiza kusebenza einhlakeni ezilwa nobugebengu endaweni ezehlukene eThekwini nemizamo yokunqanda ubugebengu kulesa sifundazwe. Lolo daba lungezinye izindaba esebesiphethe uma besibuya itolo siyabuya. Asikuphinde sikwamukele indabeni zosuku uma ngabusanda ngena udabeni oluphambili mbukeli besibike ukuthi iphini likaMengameli we-African National Congress uPaul Mashatile uhambisa umkhakaso wokhetho waleli qembu eKapa eWestern Cape namhlanje lapho ehlangane khona nabaholi bezenkolo abehlukene. Mbukela sikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC Izindaba, nakanjani lezi ndaba engiyifunda la ku-SABC 1 uzoyithola njengoba zinjalo. Unonangulo wesifundazwe weKwaZulu-Natal uNomsadube Ncube unikezele ngeinsiza kusebenza einhlakeni ezilwa nobugebengu emalokishini aseThekwini. Kulezi insiza kukhona imoto engama-95. Isifundazwe sifuna ukuqinisa ubudlelwane phakathi kweinhlaka ezilwa nobugebengu emphakathini kanye neinhlaka zomthetho efaka phakathi amaphoyisa. Indawo eziningi ekhungathwe ubugebengu kuleli ziKwaZulu-Natal. Ngokwebalo ekhishwa amaphoyisa, amalokisha aseThekwini, eMlazi naseNanda iwona ahamba phambili ngokubulawa kwabantu. Inhlaka ezilwa nobugebengu ziyamukela imizamo kahulumeni njengoba zithi zintula insiza kusebenza. Ukuthi ekuhlaleni eMlazi njengelokishi kuyindawo kahle kahle enobugebengu obudlangile. So ukuba khona kwalezi imoto will speed up i-effectiveness yokulwa necrime, ukushesha ukufika kwisigameko, ukuqinisekisa ukuthi yonke into ihandlishwa ngendlela. The lack of resources is probably the single biggest issue that our communities in relation with the SABC to fight crime is the biggest problems. Lezi insizwa kufaka phakathi imoto nempahla zokusebenza zizohlinzekwa ngokweziteshi nezibalo eziphezulu zobugebengu. Amalunga lezi inhlaka azoqeqeshwa adonswe indlebe ukuba engayichaphazi imoto nezinye insiza. Sobanikezela izinto zokugqoka, sibanikezele kanye nemali kapetrol including the 95 imoto esizobe sizinikezela inhloso ngempela yokuthi sihlangabezane nabo ekulwiseni nobugebengu emphakathini yethu. Uhulumeni uthi lolu sizo okwamanje alifaki imhlomulo ngoNtsumbulwana kepha izoba ingxenye inhlelo zabo zangomuso. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Uhulumeni uzobuyisa abaphenyi sebathathu umhlalaphansi ngemizamo yokubhekana namacala obugebengu evile emakhulwini amathathu endaweni yaseJukulane eSoshanguve. Lokho kushiwe iphini likaNgqongqoshe wamaphoyisa uKhasel Mathale nobehambele kuleya ndawo eyobhunga nomphakathi ngamasu aphosile okuqeda ubugebengu obudlalubi kuleya ndawo. Kunxuswa uhulumeni ukubangenelele esimweni esibi sokudlondlobala kobugebengu lapha. iJukulane siphenduke isizinda sobugebengu futhi kusolwa ukuthi izigebengu zisebenzisana namaphoyisa. Jukulane is very dangerous in all the places and locations in
in townships that are based in Pretoria, Jugulayini is the high ranking and the #1 dangerous place. Kunezinhlelo zokubuyiswa kwabaphenyi asebathatha umhlala phansi ukuze balekelele emacaleni obugebengu angaphezulu kwama300. We started this program last year to recruit retired detectives to come and assist us to deal with this backlog, and I think it's a matter that we will ultimately be able to resolve, because you have one officer having to deal with a lot of documents. Umathale uvumile ukuthi sikhona isibalo esincane samaphoyisa angaziphethe kahle. I can't say here that we don't have elements within the police who work with criminals. They are there, and we arrest them when we find them within the system. Umathale uziphikile izinsolo zokuthi le mbizo yanamhlanje iyiqhinga lokukhankasela ukhetho lukazwelonke. Zisale Dengwane igule esibhedlela iThemba iduze kwase White River isifundazweni eMpumalanga emva kokuthi inyunyana yezempilo inehawu kanye nenhlangano iSouth African Medical Association behoxisa ukusebenza kwezisebenzi engaphansi kwayo kulesibhedlela. Lokho kulandela isigameko sayizolo lapho kuhlaselwe khona kwashaya odokotela abane beshaywa abantu abebeyibiza ngenhlangano yosomabhizinisi. Kusola ukuthi laba abahlasele bethumba amalungu ebhodi lesibhedlela nobe sekwenzeka kwehlandla lesithupha enyangeni ezimbili. Imbiko ithi ke okufunwa abahlaseli amathenda kulesibhedlela. Isibhedlela iThemba sesiphinde saba senkingeni. Iziguli ziphindiselwa emakhaya, odokotela kanye nabahlengikazi bakhishiwe kulesibhedlela ngenxa yokukhathazeka kwezokuphepha. Usiphiwe Phiri kungenzeka angayikohlinzwa ngesikhathi. Bengitela iThemba ngito bhalisa ngePitori manje ngifika lapha egedeni lama-security lapha egedeni angijikisa. Iziguli ke azinemeneze. Ngibelile ngemali, imali iphelile nje kumele ngijike futhi. Bathi siphume sizobuya nasekuvuliwa sathi kuvulwa nini mara solo siyagula. Ngenxa yokukhathazeka kwezokuphepha abamele izinyunyana abamise ukusebenza bathi bahlanganile nomnyango wasigxeka lesi senzo. Lento le enteka lapha eThemba Hospital into le singayicabanga ukuthi bantu bakithi bangahamba boyolwisa abasebenzi bodokotela phakathi esibhedlela ngokuthi bona bakhuluma ngetinto tabo letithide. Futhi ke sivumelana ukuthi i-department yaka safety ifuna assist ngokuletha i-security lesezingeni lesetulu ukuze ukuthi basebenzi bafile safe lapha. Senjalo amaphoyisa aphenye iqala ukushaya asiqaphileke kodwa isimo esibhedlela. Uhulumeni wasesifundazweni Eastern Cape uthi luseqhulwini udaba lokunakekeleka kwemfuyo ehlatshwayo eKuwait. Inhlangano iNational Council of Societies for Prevention of Cruelty to Animals kanye nenkampani iBan Animal Trading bezwakalisa ukungagculiseki kwabo ngokulayishwa kwezimvu ezingu-56,000, inkomo ezingu-1,500 kanye nezimbuzi ezingu-2,000 endaweni ezobiveza obala cishe isikhathi esingangenyanga. Iswa kwemfuyo kumazwe angaphandle kubonwa njengento ekhulisa icandelo lezolimo kunye noqoqosho eMpuma Koloni. Eli litye lesithandathu kuthengiswa amawakawaka emfuyo kumazwe angaphandle. Urhulumente weMpuma Koloni uthi wenza izicwangciso zokuba amafama asakhulayo nawo abe yinxalenye yolurhwebo. Sifuna amafama ethu onke namafama asakhasayo azifuyela ezilalini. Akukho mfuneko uba umuntu afuye igusha ezi-100 elalini engenafama. Le mfuyo iza kuba kule nqanawe iveki ezintathu, nto leyo amatshantliziyo ezilwanyana nemfuyo angayithandiyo. We know for a fact that it's always only a few individuals who benefit from this, so there's no economic benefit in the greater sense. No country in the world has the capacity to humanely export live animals by sea. The NSPCA is dissatisfied with the animal welfare standards both at the feedlot and at the harbour, and reckless shearing causing immense pain and suffering with such injured animals then expected to endure a 3-week journey at sea. Iziko elijongene nokulwa kokuxhaphazwa kwezilwanyana kunye nemfuyo lithi lifumene amathokazi egusha amithiyo kunye nezonzakeleyo ngethuba amagosa alo ehlola lemfuyo iza kuthuthwa ngenqanawe. Ndingulubaba lotata kwindaba ze-SABC eMonti. Beluphezulu uhebo lorandi emakethe namhlanje.
Irandi liku-18.08 edoleni lasemelika libe u-20.25 kupondo kanti liwu-23.62 ku-euro. Ipula lasebotswana libiza R1.37. I-JC ivale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libiza $2,256 i-ounce, iplatinum yona ibiza $920 i-ounce, uoyela ongahluziwe ubiza $97.20 umphongolo. Imamelodi Sundowns izobhekana neqembu laseTanzania i-Young Africans emdlalweni omqoka we-CAF Champions League maduze nje enkundleni i-Loftus Versfeld ePitoli. Amathemba eMamelodi Sundowns ukuthi afinyelele emdlalweni owandulelo wamanqamo kumqhudelwano i-CAF Champions League asengcupheni. Leli qembu kudele liguqisa i-Young Africans yaseTanzania ekhaya emva kokuthi lidlale ngokulingana naleli qembu ngesonto elidlule. Umqeqeshi we-Sundowns uRulani Mkwena uthi bazothembisa ulwazi abalithola ngesikhathi benqoba umqhudelwano African Football League kulo mdlalo. We've been in this situation before, and hopefully that's the experience we can use. We've been in this situation where we've had a first leg 0-0 and we understand what happens. You just think about the semi-final last season against Wydad. We went away into Morocco, where to come here and get a result, and unfortunately it was 2-2. And that experience helped us in the MTN8 when we played Chiefs. It helped us even in the AFL final when we lost to Wydad, the very same Wydad in the first leg of the final 2-1, and we didn't have any advantage except an away goal. But of course, a 0-0 draw is not like a 2-1 defeat. Umdlalo wasemuva ukhulise Mdawu ufuna ukunqoba lo mqhudelwano. For me, I played for Bafana, I went for the bronze medal, and then I don't win the Champions League. I mean, it doesn't make sense. Umkwena unxusa abalandeli be-Sundowns bagcwalisa inkundla eLoftus Versfeld